Eyo, this is your music, your culture with Makeba PMP umjida wakhona le Pietermaritzburg eMpungundlovu kaMgwagwa bafethu. Congratulations to uStoni Tilongo mfethu for winning R2,000 ne-SKD Hamper Clothing ne-feature ya-Touchline. Fire. Congratulations Jayam Stoni Tilongo mfethu. Uyayideserva le dayilento kahle kahle futhi nje uyinja kakhulu nje mangifuna ungasho uyanquma nje wena nkositoni Tilongo kahle nje uvume wena mfethu angithi wangithola bangene nje yami uNkulunkulu ukuphile le dayilento uNkulunkulu usisile mfethu lento ikuwe futhi ingawe mfethu. You are the man of the match, you are the king right now mfethu Stoni Tilongo mfethu bafethu sithanda shout out mfethu nakuBon Hustler mfethu team yakho nje shout out yonke mfethu ubuhlangane scheme usamba ngononina. Shout out to Uzakwe ngokuhlanganisa mfethu shade sikude lesazihudi neteam yakhe Uzakwe futhi lento ibe impumelelo nawo wonke ama-artists kade efikile khona ezosupport mfethu. Touchline bebekhona, Blacklist ubekhona, Loki ngendlela egrand oMaraza. Siyabonga bafethu bekukhona ngisho uzethu shout out kakhulu kuzethu siyabonga lapha mfethu eKalawa mfethu uzethu uSkido mfethu shout out ubekhona na-Birth Center eDubane bafethu ngendlela egrand ila wonke umuntu ade ekhona izolo. Uma kuthi ubungekho eBirth Center izolo mfethu angazi ukuthi ubhizi ngani empilweni ubuwenza ini. Shout out to Lockdown Cypher bafethu, shout out to Uzakwe. Siyabonga kakhulu Uzakwe mfethu ngalento osenzela yona mfethu ama-hip hop fans ngizona thina-ke siyawuthanda umculo zawo ngendlela ohlanganisa ngawo futhi abafowethu ndawonye inhle kakhulu and iyabonakala ukuthi yaphi manje. Ekuqaleni abantu bevele bekhuluma bethi hayi Lockdown Cypher kwasho mcima manje buka manje imiphumela eyenzayo Lockdown Cypher. Buka manje hood lesazihudi leyenzayo ey'mpilweni ze-youth yaseDubane. Lento mfethu oyenzayo Uzakwe mfethu shout out mfethu uNkulunkulu akubusise ndoda. Uqhubeke njalo ungagcini, uqhubeke njalo uye phambili mfethu udlulele uze ufike la ungazikhona nawe mfethu. uNkulunkulu ekubusisa ngebusiso nje mfethu. Siyabonga mfethu lento yenzela amajimbosi okubaluleke kakhulu mfethu engikufisayo zawo ukuthi mfethu kube nale ngoma le wena uDuncan umthinayi. Leyo ngoma leyo ingashukumisa iDubane, ingashukumisa iNatali yonke, ingashukumisa iJozi, ingashukumisa iKapa, iMpumalanga yonke. Mfethu Uzakwe mfethu thola ngawo mfethu lento yenzayo wenzela i-hip hop. Shout out mfethu uNkulunkulu akubusise. This is your music, this is your culture. Angithi wangithola ukuthi Makeba PMP umjida wakhona le kaMgwagwa ePietermaritzburg eMpungundlovu. Angithi wangithola koxa ngiphuma khona koMvali ngiphuma khona akekho kangazi koCaluza ngiphuma khona angithi wangithola ivale nje yami.